ngenxa balala mungibisa ngamagama unyukubisi nami ngomuntu siyafana nje ungishopha ungihlukumisa ngenxa balala mungibisa ngamagama unyukubisi. Sikubingelele mbukelo wesiyaviva TV1 bingelelo Andile Nkosikhona MC Polobus umfana ke okhulele kumsakazo izilomzansi FM njengamanje okhonyayo noqephuzayo la ku Siyaviva TV1 ilamigama nguAndile wakwaNgcobo uNkosikhona mawuthanda futhi ungangibiza nje ugcwala ubhavu uthi MC Polobus ekwilona gama ke elindizela kuwo wonke amafu ahlukahlukene nezigodi ezahlukahlukene ngalesi sikhathi ku Siyaviva TV1 siququmezela umuntu ngamunye ukuthi aka subscribe lokho kukodwa kuyobe kusho likhulu kuthina. It's like you give back to the community not kuthina siqo because the more ukuthi usubscribe wena ku Siyaviva TV1 umphakathi uyazuza ngoba ichannel iyakhula day by day kwenze lokho ukuthi ke sikwazi ukuqhwebela nabanye odokotela abazobe sebekholelwe ekutheni ichannel ikwazi ukusebenza okuyikho. Bhekanye namhlanje sivakashelwe yiPitoli iPretoria ihleli kanye nathi la endlini zethu zemsakazo noma endlini zethu ke zikamabona kude wethu Siyaviva TV. Uqoqokele nyanga lolunganiza kwethu olumandla kakhulu ekuthenini indaba zakho uyatshenwa nje akuyonto engatshazwayo ukuthatha ekuqaleni ezekufikise ekugcineni futhi mawufisa ukugcwala ngobhavu wakhe ungafika umbuzo uthi dokotela wothi masukuphenya konke bese egcineni uexcela ngokuthi ungitshela ukuthi ngigqoke isokisi elinjani noma ngigqoke enhloboni into engaphansi mhlawumbe ivest lombala muni uzokutshela kwakona lokho ngoba esithunyweni uyakhuphuka kanti futhi nenhlolo uyayishaya. Dokotela ngobese kuyasijabulisa kakhulu ukukhuluma nawe siqale sincome nje dokotela sikwamukele waswaqoka kahle. Siyabingelela amapoloba nabalaleli emakhaya. Ugqoke kahle ngendlela esimanga dokotela yebo umuntu akaqala ukubona ugqoke kanje kodwa sithi asincome nje lento ukuthi inyanga uthola ukuthi zilokho siveze njalo ukuthi la eminyangeni niyenza ngoba phela niphoqwe yithongo ukuthi ngoba sifikile kuwena saba ngabantu abakunika lo msebenzi sifisa ukuthi ugcine ngendlela esifisa ngayo kodwa empilweni yasemhlabeni uyabonakala nje ukuthi uyakhazimula. Manje mapoloba mangabe sithi singabalapha bendabuko kusafuneka manje sibe laba abalapha abakudala ukuthi mangabe kubizwa inyanga ekhaya nezingane zibalekele kangakashuthi ngena endlini kodwa umuntu ozayo ngokuthi uhudula ikhumba wenza yonke lento uhamba ngenyawo kagezi kuthiwa kuhlalo 14 days ingagezwa uzophuma isithunzi ngoba wangenwa idlozi elinolaka hayi anawo nanolaka amadlozi asingena kodwa inhlanzeko yona yokuqala ngoba mangabe kungena umuntu esigodlweni kufuneka ipresentation yami imthatha imbeke la kafuna ukuya khona. So masiphetha mbuke lapho ngasekhaya usubscribe ngimbuzo udokotela ukuthi la kumaskando uhamba nayiphi kodwa ke ake sifinyeze leyo. Dokotela masizokha phezulu sibheke ekuthenini sizokhuluma ngesihloko esikhulu nababukela abathanda kabanzi ukuzwa ngaso isigubhu. Kodwa manje sifike kusona ukusitshela nje ukuthi uDr Ngobese ubani okhulele iphi ungene kanjani kulesi sigaba sokwelapha njengamakhambu esintu. Kubalele emakhaya babamapoloba lo khulumayo uNgobese wasemntuba kodwa ngokusebenza ulapha ePretoria eCenturion elokishini abalibiza Oliver. Mina ukulapha kwangibamba ngoba ekhaya ngizalwe ngumuntu okhulele enkonzweni kwase kuba nalezi ithunywa ke ukuthi makukhuleka bese ziyavuka emntweni akazange ngiyikothwasa mina ngathi wasizobaba ngoba beyinyanga eyazwa ibiduma umhlaba wonke abaningi mabe ngibona nje basemntuba nakana sekugolbe kusuka abantu endaweni zonke bayamazi lo ubaba umzalayo wasifundisa wasithwasisa wasenzisa kwakusho ukuthi kwakuugcobo lasekhaya ngoba into engazange siyiphume silande ngaphandle. Okay. Uyasikhumbula usemncane mhlawumbe mabangena phansi kwezemfundo iziphi ingqinamba obhekana nazo ezikhomba kona ukuthi ubizo lobunyanga likhona? Engikukhumbula kakhulu lapho ngoba ngase ngihlakaniphile ngangihamba kakhulu ngangishaya i-top 10 kwathi mangabe kufika angase kukhuluma ama-grade manje thina sasithi u-form 1 ngalesa sikhathi mina ngisafunda ngafike ngathi ukubhasha impela lapho kwaze kwacaca ukuthi kumele ngenze into engathi salad kuhlaliswe kahle lemoya ngikubona kwasekubona ukuthi sengishiye kakhulu isinesikhwele ngoba kukhona umuntu engangizalwe mina kanye naye wayengebhadi ke noma uNkulunkulu ngokuhlela kwakhe wenda ngaphinda futhi lapha na ku standard 9 angazi bakubiza ngo-grade bani ngaphinde ngahamba futhi iminyaka yacishe ngaze ngadlula khona ngomnyaka wesithathu komba ukuthi umatric ngizokufika kuona ngaphinde futhi kwenzela ukuthi
udadewethu kube khona into eyenzwayo kuyena ukukhomba ukuthi lo uyalwa akafuna ukusala kakhulu entweni enzenzayo. Akobeke niyazizwa impawu zedlozi. Dokotela ngale kokuba inyanga yini enyo yenzayo? Ngale kokuba inyanga mina nje ngobese njoba ngikhulumela ukuthi umnyanga lokhu ngakuthola ngokuthi siyakhonza ekhaya kunebandla elikhulu lenkanyisi CCZ esidume kakhulu umhlaba wonke ingisho Mozambique sinayo all over ikhona bayaziyo nje bayayazi. Mina nje ngiumphathi ebandleni ebranchini yasePretoria. Bekhona amanye ama-branch amaningi kakhulu ngoba ngila namhlanje sinama branch la KZN kodwa isikole sethu sila eMtubatuba la ibased khona inkanyiso. So ngumholi ebandleni omile phambi kwebandla nophamba kahle futhi phambi komphakathi engiphila kona eOliver. Ukwensiza zokuthi umuntu mayeqakekile asilaphi kuphela. Ngoba into eyayisenza ukuthi sithi noma singabe lapha ngiyamzonda umlaphi kodwa ngizokhuluma kahle. Uthi mangabe lapha bese kuba ngathi isonto liyabula ngoba khonto ehambe bese ngathi sithunya siyafuna ubuye usimeme ngoba khona lento ekuthiwa umnono yabona umuntu oselapha kuphela kusebenza abantu abangasekho. Kukhona into egcina ngathi nomuntu akasakwazi ukuyithoba kanti masivula imibhalo lapha kukhona into ofundiswa ngayo ukuthi umuntu ubani uvela kanjani ukuze uzokwazi ukuhleza nje uphansi emntwini. Lapho phela ke ngifuna siye khona manje sibheke egubhini ukuthi udokotela ulumbanisa kanjani lento yokuba inyanga ephinde futhi ebomholi ebandleni nanokuthi bengifisa ushare neposition yakho ukuthi umfundisi nje ngoba ngingezwe abanye bama archbishop abanye ama bishop abanye inceku abanye ama asha abanye angazi ukuhlukaniswa kanjani la lo yini mhlawumbe ukusiqala nje usinikeze iposition yakho bese emva kwalokho usitshene ukuthi wena ukulumbanisa kanjani ukuze kuba mawela azwanayo lokho kwazise nawe phela uyiwele alokho emapoloba akuhluphi mina njoba ngiyinyanga ngumelapho wendabuko nasesontweni akuxabani nesonto ngoba ngaphambi kokuthi ngiyongena esontweni kukhona into mina engiyenzayo ukuze ithunya singaxabani ukuze idlozi lingabonise ngathi sekhona ukuthanda kakhulu kwedlula okunye futhi nesithunya singaboni ngase ngithanda umnyanga kwedlula ukukhuleka ngiguqe khona lento esibiza umnono kodwa ngifihlo ke yami leyo nami njengenyanga kodwa mangabe ezinye inyanga kuxakeke ukuthi ngoba kuyaye kwenzeke mawuthi uyangena enkonzweni uthola ukuthi nje uyabhocobala uthola umfundisi uselele akusenze kanti sekukholeza isidala sayakholeza sikholeza phezulu kwesithunya ukuthi lo muntu seprofita kakhulu esontweni mina manje akasanginakile ngapha endumbeni noma lapha esigodlweni. Okay. Dokotela namhlanje sikubizele isihloko esikhulu ngendlela esimanga. Mhlambe kafishane nje ukukhumbuza umbukeli sikhuluma ngesigubhu. Lezi igubhu abantu abaningi abaqondayo ukuthi sikwazi ukubavulela u1 no2 no3 kuze impilo yabo ke ishelele iye phambili. Ingakho sikugqugqumezela ukuthi asihlangane lapha ku comment section nawe ufake wakho umbuzo ozobubhekise kuDokotela uNgobese. Dr. Ngobese sixoxele kabanzi. Ubaba ngabe uyazenza na igubhu? Yebo mapoloba igubhu ngiyazenza hlonishwa ngispecialize ngazo nje igubhu ngoba ngambile ngathola ukuthi igubhu azinawo umkhubo omubi zikhona zihlukene kodwa lezi mina ngisiphethe umuntu mangabe esifuna isigubhu ngiyakwazi ukumenzela. Okay, mawenza igubhu usukuzenza ngenhloso yanje siqale lapho yini inhloso yegubhu empilweni yabantu? Inhloso yesigubhu ukuthi umuntu mangabe ezalwa isigubhu kahle khona isigubhu senhlahla kukhona isigubhu sokuthi sikwazi ukuthi sibiyele umuntu simvikele kukhona isigubhu sokuthi izinto mase zikhona nje ukuthi inhlahla senginayo bese sikwazi ukunqaba lenhlahla ukuthi ingabe saphuma kalulu kodwa ke mina isigubhu engispecialize kakhulu ngaso fike kube senhlahla bese kube sokuthi izinto mase ingene zingaphumi nje kalulu ukuthi angiboni kahle ukuthi inhlahla iyangena kodwa kukhona enye imbobo evulekayo. Kulezi igubhu zakho ke Dokotela isiphi esifaka igazi isiphi esingayifaki igazi? Hayi kujini zami mapoloba igazi alisebenzi. Kungani? Ngoba igazi mangilifaka sekukhomba ukuthi umuntu usethatha isithwalo. Isigubhu nje esifaka igazi wathatha kwathiwa woza nembuzi belethe imbuzi thatha imbuzi emahlombe kukhona into oyilanda abanye bakulanda emanzini kwenziwa imkhuba kodwa kwaqala kwanqunywa nje imbuzi kwanqunywa inkukhu kwenziwa into ezithile kwafaka igazi phakathi khona inkinga ezokulandela ekugcineni. Zisebenzisane zakho Dokotela? Ezami igubhu zisebenzisa nje amakhubalo ovuka amaphakama bese kuzoba kamafutha lawo enhlanhla umuntu nje futhi mayifika uyothi mayewazi nje uyakwazi kwahogela amafutha enhlanhla uzothi noma ngabe isigubhu lesi
amakhubala yawadla lamafutha ngiyomtshela ukuthi kandoda noma mama ngoba unebusiness nasi isigubhu ngunikile mangabe kwehla usezukulokhu uqiqa kumina uzohamba uye chemist uthathe na amafutha abhalwe kanje ungigcwalisela isigubhu sakho. Kungani zidla ezakhe igubhu? Ikhubalo angithi ikhubalo yixolo. Okay. Ixolo leliyana noma kunempande kuxutshiwe ngesikhathi isihlahla similile sinempande sincela amanzi. Mase ukukhiphile lapha emhlabathini ngasekho la kuncela khona amanzi. Siyaqhula siqothe kube impuphu kube fine. Okubiza ukuthi ke kuyahlala kuhlale kube dry ngoba phela ila ngamalishisa lapha esigujini. Lamafutha ayancibilika ngokugcina nje isigubhu sesifrizwe singasena amafutha ngasenalutho. Okubalekile ukuthi sichiche and futhi ukwadla amafutha lesigubhu yakwazi ukusithatha ufake nje khona into esiyifakayo lapha phezulu uthi uyacobhoza ucunisele emanzini cobhoza ushisa empepeni lapho kwamafutha kuphuma wona amafutha. Ingakho amafutha kuba sengathi njalo awahlala isikhathi eside kodwa futhi ngendlela umuntu asuke esebenzisa ngayo awabizi wona kakhulu. Ingakho ngithi umuntu angeke asuke eCape Town eze Pretoria ezolanda nje amafutha into angayithola nalapho esuke khona. Singamawele njengodokotela uNgobese sifuna isigubhu kodwa sibe sinye. Singakwazi ukusebenzisa isigubhu esisodwa? Ukuba yiwele njoba nje mina ngikhona ngikhuluma umlalelo sekhaya yiwele uhlangene nomuntu okahle. Ngoba ngiyiwele nje mina kukhona izinto esizenzayo ke mapholo bakuqala. Umuntu mayifika ngivele nje ngithi ufonile mapholo wathi ufuna isigubhu bese ngisithatha isigubhu ngivele eminyango ngisiya exchange. Into engiyenza uqala siyahlola. Ngihlole bese ngiyabona ukuthi hayi lo muntu kunabantu abamengamela abahamba naye abaphila naye impilo yakhe yonke. Ngoba igubhu lezi azifani. Kukhona isigubhu okufuneka ukuthi qala uxoxisana nabantu bakubo komuntu abamengamele. Umuntu uqala ngoba isigubhu mayezosilanda kulezi zinto eziningi ezenziwayo kuyangithatha usuku ukuthi umuntu nje ngimbone bekhona ngoba ngiyayimfaka kwezinye induku afuthe ngimthathe ngihambe naye ngempophomeni ngiyomgeza bese ngibuya ngizomnikeza isigubhu sakhe ebese yakhululeka kahambe. Silwana ukuthi ke lapho masenza leyo nto ukuhlambula ngoba kukhona izinto ezayizenzeka njengoba ngoNgobese nje make ngithi ngiyofuna isigubhu ngumapolo thola ukuthi emndenini wakithi kunezinto ezinqova ezenza ukuthi inzuzo yami ilimale. Kufuneka umapolo baka aqala ngihlole bese yabona indoda inhlanhla ikhona kodwa inhlanhla kicindezelo ukuthi nokuthi ekhakeni umsamo ulimele izinto ezithile ezilimele ukuthi kunengqokozelo kufuna nedlulise kahle ekhaya. Useyangilekelela ke sengiyamlekelela lo muntu ukuthi ngimhlambulule lento ukuthi ingaxabana lesigubhu mayisithatha. Dokotela kuyiqiniso ukuthi ngenzeka nje obuhlelela kanye nami nawe uyiphopothile uyigcobe ngawo amafutha esigubhu sakho. Mina ngizothi nje futhi ngangivele nginalo lucebo kodwa angeke ngize ngimkhohlise umlaleli. Nje uyindoda noma umuntu ohamba phakathi kwabantu futhi uma ukhuluma nje nabantu kubalekile ukuthi igazi lakho libe clean. Kodwa angiqabela umlaleli ukuthi nje ngisengajwayele ukuthi igazi lami ngihlale ngilinakekele nje igazi lami ngihleze ngimuhle kodwa angeli nomuntu ukuthi umuntu mangabe ngibuka bese eluthe ngathi ingqondo yakhe yathobuleka kasayibona into eyenzakalayo. Dokotela unasi isigubhu sabafundisi abafuna amabandla adlondlobale. Masikhuluma ngebhizinisi ayi wangithinta kahle. Ngithinta la ungakhona. Thinta lana ngifuna khona. Masikhuluma ngebhizinisi. Labafundisi abantu abaqonde emakhaya. Labafundisi njengoba bephethe amabandla amathenda angangiyeke lawa amanye awethu ngoba kungazuthi isikole asikho kodwa sikhona isikole. Bahamba labantu bawufunda bachitha imali zabazali abanye ba dropa off bashintsha ama subjects esasithemba ukuthi emakhaya bayokwenza wona. Yes. Bafike le baseshuthi umuntu seyabuya sekuthuze umfundisi. Ngenkathi umuntu eyumfundisi kuyambamba ukuthi adinge phela ukuthi imali ingene umsebenzi kuye kahle la yokuphila. Indlela yokuphila kuye bakhona abafundisi abanjalo njengoba bekwazi ukuthi bafika athi Ngobese angifuni ukuthi ngilutha abantu kodwa ngifuna ukuthi nje umuntu mayifika umuntu engathi mayiphethe u5 bese nginikeza u2 cent. Kade ephuma endlini ethi namhlanje umfundisi wangibusisa ngevikele endlini wangikhulekela ngathola izinto ezinhle bengifisa ukumnika u5 bese efike sekuthi xhifi nje kuye engasazi sekwenze njani. Uklinisimo sokuthi kwayena engabi nethunzi nje makuza ikholwa kuyena alize nje lizoyishiya yonke iphelele kodwa nje ngoba ngicaza akusikhona ukubalutha abantu. Okay. Futhi umuntu ozokutshela ukuthi yena akaze ngafika lo mfundisi omlapho endabuko mayephethe igubhu
mhlambe kusokukhona okuthile ngoba asibizi magama abantu futhi nabo abafundisa sibagxeki bakhona abanye futhi abayihambela ngokuthi bakhuphuka intaba yamanzini uNkulunkulu uyabenzela kodwa mayifika ngemqosha ngisho ukuthi akwena umfundisi angeke ngosize ngesigubhu asikhethe bala la muntu esami ngoba ukuba umfundisi kuyafana nokuba nethenda kuyafana ama-politician dokotela uyakwazi ukwasiza afuna ukuwela ekhundleni ezitop afuna ungelinye la ngokutuswa votelwe aphathiswe lezi sigubhu njengoba ngithi silekelela kuzo zonke lezo zinto ngisho umuntu ophethe osebenza ake ngithi ngiyasebenza nje la ekhaya lana kuse shop noma kusewulwebe ngiyabona ukuthi lana le mali iyangena kodwa kule position engaze ngize ngiyithole mhlambe ukuthi ngibe i-supervisor umuntu ngisho osebenza kuphi mayifuna ukuthi bengathi uyakhuphuka uyapronyota siyamnika leso sigubhu unelungelo lokuza ukuthi ngobese ngicela isigubhu ngoba sishiswa nje ngempepho sifake amanzi nokugeza uyaxoxa nje naso kugcina sekungathi umuntu wakini othi uma ukhuluma naye engaka ngoba abantu abangasekho uma uxoxa nabo kwesikhathi bathathele kudeni ngokungcola so sibooster ke manje la ukuthi ngenkathi ukukhuluma ubiza abantu bakini abasikaka omama bese uthi ngiyacela ukuthi emsebenzini engikuwona ngicela kube ngathi ngingafika lapha kulesa sikhundla usibona ukuthi nawe mangabe uthola leyo mthanyana kuzophileka ekhaya wayithinta indaba la dokotela sesizophetha ngekudala ngifuna ukuthola ukuthi yini yenza ukuthi isigubhu sibuke ngathi sesikhulu kunempepho manje isigubhu asisho ukuthi sikhulu kunempepho njengoba ngingakhuluma ngamaphakama ngakhuluma ngovuka kunenduku ezinhle kakhulu lapha ezithandwa abantu abangasekho ngesikhathi ekhaya ake ngithi nje mina kwangobese kunamanzi amnyama kwaphehla amanzi amnyama into zakithi zonke ngcola umfana abathe uyabamba itoho mayephethe imali yaphunyuka ezandleni mayethuthi uyagano fazi uyabaleka lento yenza yonke into amanzi amnyama ke manje la lesigubhu siyakwazi ukuthi inkathi ushisa impepho ngoba suke sesikhandile legazi sakuhlambula lonke lelo bhadi ngoba ngisho umuntu osuke ethi ngake ngashonelwa ingane ngangabatshela abazali ngisho wesifazane nowesilisa igubhu lezi ziyamvumela ukuthi angasithatha ngoba into esilwa nayo impumelelo yemali lesigubhu ke uthi uma ushisa impepho ngoba lesigubhu uyakwazi ukusenza nje noma ngabe ukuphi hayi ukuthi kuze uzosithathe bese uthi ngoba bese woza ke ekhaya kunomndeni kunomalume kuno-aunti ngifuna ukuthatha isigubhu uyafika nje ngikwenze mina noma uhlala emqashweni noma uhlala emkhukhwini sifuna ukukukhombisa sokukhipha kuleyo ndawo kuyona sikubekele lizwe ngokulona kodwa into kakhulu esebenzayo isidalwa sobe sesihlambulukile lapho ngoba isidalwa siyavuka noma besilaliswe kanjani ngikhuluma ngovuka ngikhuluma ngamaphakama lezinto ziboost isidalwa ukuthi sivuke noma besilalisiwe siphakame noma besicindezeliwe dokotela ngifisa ukwazi ukuthi ama-prize ezigubhu zakho aqala kumalini mhlambe ulokho sinyukela nokuchaza ke nje ukuthi lesi semali engaka isizathu sakhona ngoba sikanje kanjalo lapha amapoloba ngoba kuze kufike esigujeni ngathi ngisuke ngiqothe amakhubalo ukhona umuntu ayethi ngiyathanda ukufika lesi sigubhu ngoba sekodwa amandla nginawo kunalensizi iqala engiyaye ngiyithathe lensizi uyakwazi ukuyishisa ngempepho yona iyodwa agqume ngayo ageze ngayo leyo nsizi yona esikhanda ngayo isigubhu lapha ekugcineni iqala lapha ku-6500 leyo nsizi bese mase siye esigujini bese kuba nenhlanga omunye athi isigubhu ngiyasesaba ngicela ukuthi ungenze bese ungifaka inhlanga emzimbeni nalokho siyakubiza futhi ngesigubhu lapho sesikhuluma ngo-15000 ngoba inhlanga ziyafana lesi sigubhu sika 15000 sokuqala enginaso ziya ke ishiyana ke qade ekhulu ngoba angeke phela zilethe izinto ezifana ukuthi mina ngoba ngithatha isikhathi 25 ngithatha isikhathi 30 bese kuba ngathi into zethu zenzeka ngokulingana ngoba zihamba zibe nama-prize ahlukeneyo ngokuthi kukhona izinto eziyilokhu siyifaka siselule futhi extend sifake okunye kulesi sika 20 sifake okunye kwesika 35 azizukulingana lesokuqala isidoda somuntu uyasebenzisa ekwakheni lezi zigubhu noma sike sidingakale kulezi zakho ayikho insila yomuntu engidingayo lapha njengoba ngingakhuluma nje kube le into umtsila ngiyayifuna ngabe negazi noma inyongo yenkukhu noma lembuzi ngiyakufaka wena ufaka ishinyongo ngifaka lutho nje mawusufikile sakuhlola usabona ukuthi into zakho ziphambene kuphi kubantu abangasekho sakugeza siyakwazi ukubona ukuthi manje usuhlambulukile ngokuneliseka kwami ukuthi ngikwenzi siyakuthatha ngikunikeza isigubhu sakho uyahamba naso bese kuba khona ozoyisebenzisa ukwazi ukuthi lesigubhu sesingesakho
Ushisa impepho oqala usixoxisa ngoba ngilande koNgobese hlanganani ke noSibanibani bakubani njengoba mina ningazi ukuthi ngizalwa koba nikwazi ukuthi nilekelelane nami. Dokotela uyayihlaba edinga igazi igubhu edinga igazi mapoloba ngiyazesaba ngoba zihamba zibe nomkhubo ongemuhle. Sesikubonile kwezinye indawo nomunye umuntu efike lapha kimathi ukhona into eyayilandiwe lapha ekhaya singayazi ukuthi yini. Ukunele kwashona umzali ekhaya izinto kwangazi ukuthi ziyawohloka ziyaphuka noma selokhu nje ubaba noma umama wahamba sesihlale nje ngazi ukuthi siyalandelana kulimala abantu ekhaya kanti le nto ayisalandela umgomo wayo. Umnikazi usuke ngasekho lokho akuhluphi mhlonishwa kwenza inkinga ukuthi kube nemfihle bakhona ngisho ungavakashelwa umuntu wakini mayifica ukusebenzisa uyakwazi ukuyenza phambi kwakhe awufihli lutho. Kungani ungayifaka inyongo ke wena? Inyongo ngiyasaba ukuyifaka inyongo. Ngoba inyongo iphuma kade kunqunywa isilwane saphuma igazi. Angeke inyongo ngicoshe ehlahleni. Ngihambe kakhulu ngajula ngalento. Ngihambe kakhulu ngajula nje kuyalibuyisa usizi kimi ngoba kukhona lapha ngake ngazenzela khona esami. Inhliziyo yalimala ngaba nobuhlungu wangehlelayo. Bayakwazi ngabangizala nabo ngabona ukuthi lento ayifuni lutho nje. Ngoba ngamakhola kufunela amafutha kufunela ukuthi kushiswe ngempepho akufuni inyongo akufuni lutho. Inyongo ngeke ngiyikhiphe kwemapholo kuphila. Ufuna ngunqume phela bese ngiyithola. Dokotela uzivula amehlo and ngicabanga ukuthi bonke abantu bazoza bethi mbokuwe ngesimo sokuthi abanye bake bezwe indaba yenyongo bese begodola, abanye bezwe indaba yegazi bese begodola. Okuhleke ngalokhu udokotela ngikaze ngimuzwe ethinta igama la noma ngabe yiphi inyanga eyenza ngenye indlela, futhi angikaze ngimuzwe ethinta ukuthi inyanga ezenza njalo zenza kabi ngoba wonke umuntu uneziko lakhe nendlela aphekwe ngayo ukuthi yena wenza kanjani. But ukhulume ngeexperience akahlangabezana nayo ukuthi uma into isithinta inyongo uye yena sabe ngoba usenayo into ephathekayo ayayibona engeyinhle eyamehlela wabona ukuthi once into yaqalana nenyongo iyashaqisa. Ezakhe igubhu azilifaki igazi aziyifaki inyongo zisebenzisa amagxolo nje zisebenzisa ihlahla impande bese kuba ukuthi ke kunalawo mafutha ungawatholishe chemist iyona ncazelo yakhe. Dokotela masisonga lesihloko ngifisa ukunikeza only 30 seconds uqhuqhubezela abantu ukuthi kungani fanele bekhethe ukusondela eduze kwaNgobese bezolekelelwa esigodlweni sakho. Mapoloba nisesizogoqa ngibonga kakhulu ithuba abalaleli noma ababukele emakhaya ngithi abasondele kwaNgobese kuyaphilwa. Lapha eOlive kuyaphilwa ngoba umuntu siyakwazi ukuthi simlekelele ngezinto eziningi ngaphandle kwalokho esikhuluma ngakho njengegubhu. Kuningi siyakwazi ukuhlola, siyakwazi ukwenza into, siyakwazi nokweluleka ke nje ukuthi nginenkinga Ngobese lana hayi ukuthi uma usuhlolile sekuyakuphoqa ukuthi obuhloleke imoza la kulapha lesi silonde ngithi sokuphatha after 2 weeks. Dokotela uthe zakhe igubhu ithatha isikhathi singanani ukubonakala ukuthi ziyawenza umsebenzi? Lapho kusebenza kakhulu abantu abangasekho kodwa nje i-guarantee yami no7 days umuntu ngifuna umuntu esebona umehluko ukuthi izinto ziyaqala ngoba emzimbeni lezi zinto ufuna idubule zilo ngesikhathi umapholo belanda inhlanhla exabene noNgobese exabene nabantu abathile kufuneka abantu babonakala ukuthi Ngobese mangiphuma manje wangadakasangibulisi njengaqala kwenze njani. Siqale sisusa abantu abangakulungele abavunayo empilweni yakho abangekho right bese kuba yamase siqhuma ke sesisebenza silethe inhlahla. Sibheke inambeni kodwa siyafisa ukwazi ukuthi usebenzela kuphi. Namhlanje usivakashele kwaZulu Natal kodwa ngiyazi ukuthi awuhlali kwaZulu Natal nokho noma unali ikhaya kwaZulu Natal. Njengoba ngeke ngasho ngathi nguNgobese ngidabuka lapha eMtuba mina ngokusebenza ngisePretoria ngisendaweni yaseCenturion lokushi lami Olive. Abaningi mabe ngifuna bazongithola eOlive kodwa mangabe ukuthi umuntu akayazi leyo ndawo uzokwazi ukuthola inamba yami bese ngikwazi ukumnikeza ama direction. Inamba yami u063 771 0356. Namba yami u063 771 0356. Lo namba ya WhatsApp yafoneleka noma ngabe isiphi isikhathi mawudinga uNgobese uyakwazi ukumthinta ke noma ubona ngathi uthi uyafona uthola ukuthi engage bali message WhatsApp Ngobese uzobuya kuwena. Dokotela kunezinto ezinhle ezisanda kwehla empilweni yakho uyathuthuka usuku nosuku singasho yini ukuthi uyingxenye yemisebenzi yedlozi nomsebenzi wakho?
noma abantu ababuya bezobonga noma ikhona eminye imisebenzi ethinta amabhizinisi oyenzayo edala ukuthi inyanga umuntu engayibungeso la semumva kodwa ebona ukuthi inyanga eprogressayo nokho noma singaqhuqumezela ukuthi abantu abahambe inyanga ngoba bebona ukuthi ngoba ogqoka isikiphe esimhlophe uright kunoqoka isikiphe esimnyama kodwa ithi into ithelwa sikwazi ukuyifihla ukuze abantu bekwazi ukubona ukuthi ngokuhlonipha nje ithongo lilodwa ngokwazi ukuthi isho kuthiwa inyonga ifakiwe negazi alifakiwe esigubhini ingakwazi impilo ukuqhubeka futhi bese ezingeni elifanele ukuhlazela kafishana ukuthi kukuphatha kanjani ukuthi abantu bebuye bezobonga nanokuthi ke izinto esezikwehlele since iqale ukuthi uwenze umsebenzi ofana nalo Mapoloba ngizothi noma nje ngingafuni ukuthi kube sengathi abalaleli ngiyabadida kodwa bangaziyo bayazi nala ngihlala khona bayazi mina ngaqala lo msebenzi ngangihlala emkhukhwini bayazi labe ngabangaziyo ngicatshula kakhulu mangingaphosiswa ku2004 ngangimfishane kakhulu kodwa umuze engihlala kona angikwazi ukuthi ubiza malini ngoba ngangenzela umuntu into engangithi ayibalulekile wasethwe ngoba esephuma nezingane la ngoba ingane izokhula ngelanga awufuni indawo ozothengeka bese ukwazi ukukhulisela ingane nginendlu nje engayazi ukuthi ibiza malini ukuthi idlozi livumile futhi nabantu mabejabula phela isidalo sizojabula mhlamba ngikubambela ngoba ngifuna ubala okunye uzozethe umunye umuntu izinyanga ezirich noma ezime kahle ziyabiza angifuni singene lapho kakhulu ngoba eqinisweni ungathola inyanga ibiza kusuke kubiza amakhambayo futhi ayikho inyanga ezinqumela yona ukuthi imalini ukuthi itshelwa abadala dokotela sesiphetha sibakhumbuza inombolo zakho kokugcina Mapoloba inamba yami engitholakala yona 063 771 0356 siphinde ba 063 771 0356 lo namba yafonelwa ayilangeke juzo ngelanga uthola ukuthi kunomuntu esifazana usazoyibamba ethi hey ufunani kungobese wami kanjani gcina namba nje umsebenzi noma ngasikhathi sini le namba uyakwazi ngoba ngisho ukuthi mawuthola ukuthi ayingeni uthola incingo ziyaphazamisana bhala lapha ku WhatsApp uzongithola ngizothola imessage yakho bese ngibuya kuwena ngibingelele bese uqhubeka nengxoxo yakho siyabonga dokotela kuba kanye nawe kubonga mina Poloba ngiyabonga nakubalele emakhaya nababukelayo njengamanje abasondelana nenamba zami basondelana noNgobese kuyaphila kwaNgobese Sigubhu sika dokotela uNgobese asithinta inyongo futhi negazi no phuthumani ke ngomningi beni fene emtshela ukuthi wathwe igazi nenyongo cha isemagxolweni indaba bayo ungabe udinga isikhiye sokuthola umsebenzi ungasakhathazeki thintana nesikhungo sokufundela ukushayela amacuno driving solution banohlelo oluhle lokufundisa ukushayela futhi abambe eqolo neze kanti iningi labantu bathanda ukuthi amacuno driving solution adume ngemphumela emihle ungabathinta kule number 071 317 2196 ngiyiphinde 071 317 2196